bakala impilo ikhona kakhulu siyathemba ukuthi umlaleli ekhaya cha uyaphila nokuthi ke sizokhuluma izinto eziqondene nabantu ngqo. Lento esizokhuluma ngayo into ephazamisa imfundo kubantu, into ephazamisa ukusebenza, into ephazamisa ukugana, into ephazamisa umshado, into ephazamisa ikusasa nje lomuntu. Sizokhuluma ngedlozi lamanzi ukulichaza ukuthi mhlambe liyini, libonakala kanjani, lisebenza kanjani, lihle kuphi, libi kuphi. Ilokho esokubheka namhlanje. Yes. Ngicela ukuthi impela sike siliqale la silichaza khona and then bese ke sesiyaqhubeka nokunye sibone ukuthi imiphi futhi eminye imibuzo evukayo ezulichaza. Cha, ake ngithi nje la kukhona amadlozi maningi. Kukhona isikhathi esifikayo kuthiwa umuntu ungenwa idlozi. Sike sakhuluma ngakho ensukwini ezedlule. Kodwa namhlanje bengifisa ukuthi ke sibheke ukuthi uma kuthiwa umuntu unedlozi okuthiwa inzunza, siqale lapho ukuthi inzunza yini. Inzunza kahle kahle phela inyoka le okuyiyona ukuthi umuntu uma enedlozi aphupha izinyoka, aphupha izinhlwathi, aphupha izinyoka ezahlukahlukene bese kubonakala ukuthi lo muntu unedlozi. Kodwa kusuke silona idlozi eliwubaba omkhulu noma elugogo noma elukhokho, kodwa kusuke kuyidlozi elisimiselo sasemanzini okuyinyoka ngelinye igama ke kuthiwa ke inzunza. Lelo dlozi lelo idlozi elingachemi nesidalwa sasekhaya komama, elingachemi nesidalwa sasekhaya kobaba. Idlozi nje elisuke liphila ngokwamanzi bese lingena kuwe. Ungena kwalo kuwe kwenziwa ukuthi ukhona umuntu wakini owayelisebenzisa idlozi lamanzi bese ke liyasuka ke selizongena kuwena. Leyo nto leyo eyenzakala ubona abantu bephethe inyoka, abanye beyigaxile, abanye bahamba nazo abahlukani nazo, kube sengathi ingoba benamadlozi mhlambe amazi noma benenzunza. Cha, lokho sokuzenzela nobani nongenadlozi esikhatheni samanje uyakwazi ukuzenzela leyo nto ayithengele azenzele. Lena esikhuluma ngalo idlozi elithi uma lizokubamba likhiphe uhambe emfuleni ifike lenyoka mhlambe iphume. Ukuphuma kwayo kuye kufunakala inkomo emhlophe la ekhaya izobulawa kwamukele leli dlozi, futhi leyo nyoka ayiphili la ekhaya, iye ibulawe ngenkomo enjani emhlophe yamukeleke. So leyo nto yenza ukuthi ke uma kuuthi ikhona kumuntu ayimukelekile, ayiveli. Ubona emaphusheni ma elala ephupha amanzi, ephuphe amanzi amnyama, amanzi amhlophe, omunye ephuphe ebhukuda, omunye ephuphe ngathi kunomuntu oqhamuke emanzini, kunento evele emanzini. Leyo nto le izinkomba zalo. Bese kuba ukuthi ke kuyenzeka kumuntu uma selimbambile leli dlozi kube ukuthi methi uyafunda akufundeki, futhi liyakwazi ukwakha isichitho kwezobudlelwane. Methi ushandana nomuntu kuvuke nje impi, kuvuke inkinga, omunye uthi uyasebenza kuvuke inkinga emsebenzini. Yilo leli dlozi, kodwa inkinga yalo lisuke lifuna ukuthi lilungiselwe. Bese kuba abantu abangaliqondi ukuthi leli dlozi kahle kahle liyini, lifunani. Wonke umuntu enele ngagula kuthiwa njengoba ugula nje usunedlozi kumele uyothwasa, hayi unedlozi lamanzi. Kodwa umuntu uyalandela indlela abamenzela ngayo akusiyo leya emenza ukuthi leli dlozi likwazi ukuxhumana naye. Wow. Ngizwa la ususa khona ukuthi kusuke kufanele ukuthi ekhaya kube khona inkomo emhlophe ebese seyiyakhishwa. Na futhi khona nala ngilahleka khona la uthi khona ngabe uthi ilo muntu osuke nalo ohambayo yena ayemfuleni noma ugcina lento ephusheni lakhe. Kuyenzeka abone ephusheni, futhi kuyenzeka mase liqonde ngqo ngempela idlozi limani limkhiphe limuse emfuleni, lingamusi kumuntu othile, limuse ngqo emfuleni, afike emfuleni livuke likhuluma. Ma livuka idlozi kusuke kuyimoya yalenzuza nale kuye iqhumana nalento bese yakwazi ukuthi ikuphume lenyoka. Kokunye akuphuma inyoka, kuba ukuthi mhlambe kuphuma inkosazana, umlungu umamfishi lo umlungu oba umlungu ngapho futhi kuphume wona ikhulume nawe ukuthi yini eyifuna uyenza. Kokunye kube yiyona inyoka. Inyoka ayikhulumi nawe, iza kuwe bese kudingakala ukuthi ayibambe lo muntu. Uma sifika lapha ekhaya iyamukelwa ngesilwane esiyinkomo emhlophe, hayi enomunye umbala. Ikwazi lento ukuphila la ekhaya, ibe yidlozi elihle, ibe yithonga, lo muntu asebenze abe nento zonke azidingayo.
So manje uma ngabe efika kuyona lenyoka le uyayithatha bese yena abuyela naye emuva ekhaya akho kusaba noma vele kusuke kusayiyona imimoya ephezulu edala ukuthi lokho kwenzeke. Kuyazwakala ukuthi wena uqobo nje lento moyibuka ushaya uvalo. Hayi ngeke. Ngendlela oyibuza ngayo Yeah. cha kusekuyimoya. Uma umuntu evukwe idlozi uyaphuma ekubeni umuntu. Isidumbu kuphela. Kodwa idlozi suke sekusebenza nosekuphila lona ngangokuthi omunye mevukwe idlozi lithi mase lihambile angazi ukuthi bekwenzakalani. Kube ukuthi niyamchazela ukwenza ukuthi nokuthi noma ke eselapha emanzini ezolanda idlozi lelo lamanzi usuke ngesiyena ophilayo sokuphila laba bantu abamnikeza lona akayiboni yonke lento sokuyenzeka ibonwa yithi esinjani esibukayo ekugcineni kosuku uma isibulewe yaphela mhlawumbe umunye 3 days uyaphela egula ukuze kwenziwe amasiko akhona bese yavuka isizathu esenza ukuthi ngifise sikhulume ngalento ngibona ikusasa lezingane lifa ngibona ikusasa labantwana bayisebenzela kahle lifa ngoba umuntu isikhathini samanje akasaguli athi ngiphethwe ikhanda noma ngiphethwe isisu noma nginesiyezi umeke waphathwa lezo zinto lezo waya kumuntu ohlolayo uyovela athi unedlozi kumele uthwaze bese lo muntu ephazamiseka ekusebenzeni kwakhe aphinda aphazamiseke ekufundeni kwakhe sekumele anake idlozi mawusubheka leli dlozi alikho kahle lo muntu beyigulela akusilona idlozi lamanzi alibhulwa uma nje likungena manje singabona ngokuthi likusela lifuna khona fike lapha emanzini likwenza bakhona abantu okuthi wangena emfuleni insuku ezu8 wangena emfuleni inyanga yonke akaphumi emfuleni kodwa uyaphila aphume sephuma nezimpande ezithile ngoba kusuke kuphila into ewubizo lwakhe kuyena akungathathwa nombani mokwabona usebenza kahle noma abazali bakho bami kahle bese kuthiwa thwasa lonto iyababulala abantu kakhulu ngoba umuntu uphazamiseke konke alandela ukuthwasa bese kucedile futhi kungenzeka ukuthi impilo yakhe ime ingakho umphakathi sithi awuyiqonde lento yokuthi idlozi maselingene enganeni noma lingene kumuntu omdala mangene makuyilo akwenzeki manilandela imigodo yalo lo yamuntu ajika gule aphinda ahlupheke kuphinde kufana kodwa kuba nomehlo ukuthi cha nenze kuyikhona bakhona abantu njengamanje abaye ukusebenza abaye bamba uthwasa bahlezi kumanje bahlupheka naso isikhwama bahlupheka nakho ukuthwasa bahlupheka namabhayi abo basiwe endaweni errong masulandelo uyathola lo muntu akanadlozi lo muntu lo kwakumele kulungisa izinto ezithile hayi ngoba kuyidlozi so ingakho sokhuluma ngakho ukuthi umuntu akayicaphela imimoya ukuthi ma ikhona ifuna ukusetshezwa idlozi inzuza noma isithunywa kufuneka lonto ibhekakala umuntu engasiwa endaweni errong ngoba egcineni konke lokho kuzomoshela izinto zakhe kumoshela izimali kumoshela impilo yakhe Yenzeka isikhathi esiningi uthola ukuthi lowo muntu yena vele usuke engazi njobe esuke engaqondi njobe esuke ebonelwa mhlawumbe umunye umuntu uma ukuthi umunye uyabonelwa now uhlukanisa kanjani ke ukuthi yena la ngiswa khona njengoba uhlukanisa ukuthi kuyenzeka kuye endaweni engafanelanga yena ke ubese kholwa kanjani noma isigxivizo usifaka kanjani ukuthi impela la kuthiwe ngiyakhona kuyikona yes mina ngeke ngithi abantu bahlola abaningi kodwa musa ukuthatha into ejule kangaka ukuthi uzohlala unyaka wonke ungekho kwakho uyodla inkamba uyogcoba ibomvu uthatha isinqumo ngokutshelwa umuntu oyedwa ngeke ngithi mina kulutho ukhipha 100 rand akulutho ukhipha 200 rand mhlawumbe kuze kube kathathu kunokulahlekelwa ama 1000 ngenxa yokuncane nje ukhipha mhlambe ukuhlola kubantu abahlukahlukene ukuluza ukukhokhela abantu abathathu kunokuluza impilo yakho yonke nokuluza imali eningi kungcono ukukhipha abantu abathathu abahlukahlukene ke beyihlole lento beyibone bonke ngokuhlukana kwabo ukuthi iyona yini ukuqala lokho uma beyibamba bonke into efanayo kuwe kumele uyithathe isinqumo sokuthi cha iyona 2 imbono ebusuku mawulele ithini ngoba sina inkinga ukuthi ekhathi samanje kulanjiwe nobani uyayenza into yokuthi ngifuna kuza amathwasa thothi unegobo ngaliphehlayo lokubiza amathwasa uma uhayizwe khona ungenadlutho uhayiziswa impande ephehlwa kulo yamuzi akuyena zokulawula ukuthi iza kulo muzi uzothwasa hayi ngoba uthwasa kodwa ulawulwa into ethize so izo zonke izinto zomase siqaphela ukuthi sisenza njani ukuze sibone ukuthi indlela efanele ukuhlola kubantu abahlukahlukene ungahlola abantu abakhelene abantu nje abahlukahlukene ubamba ukuthi cha yona bese kubukala izenzo
zokuthi lento ikhona yini ngokuyenzeka umuntu abe nezenzo eyikhombisa ubudlozi kanti stage ungena ku15 years ungena ku16 years ahluphe kanti ushushiswa ukuthi ungena estageni bese kuzoba ukuthi thina sethi hayi unedlozi kanti istage sembambile mase kudlula istage izophela lento yeah and iphela lento vele usethwasile waqeda kube ngathi kusize ukuthwasa kanti sekufika isikhathi ukuthi adlule estageni asibonga kakhulu ngiyacela ukuthi le njengoba ngiyichaza bayibamba balalele emakhaya uma umuntu engangenanga la mhlawumbe namhlanje nxa kuba busy ngicela ukuthi bahambe beya ku YouTube channel Dr Mnguni bazoyithola lenkulumo ngizobonga kakhulu lithuba lokuhlala njalo nginabalaleli ngiyabathanda kakhulu ngiyafisa futhi ukuthi ngibafundise izinto eziningi nazi inombolo engicela abafone kuzona 073 073 49 49 70 70 584 584 uzoba u066 066 576 576 22 22 0 bese kuba ukuthi umhla ka28 ke kunendumezulu yenkonzo ekhaya enkulu kuzothi ngomhla ka 3 and 4 and 5 iweekend yaseGoli 1 and 2 in Witbank inkosi enibusisa amen.